yazi ngiphupheni ngiphuphe sengathi ngenze i-advert ye-Omo, kodwa futhi ngayibona sengathi sengisesiqiwini. Esiqiwini ngibona engathi khona ingwe i-tiger liza kumina liyagijima. Ngabona ukuthi vele uma ngibaleka la ngeke ngilishiye. Ngavele ngathi awuthi ngili-confuse, ngavele ngalihlangabeza engazi ukuthi ngiyalijabulela, ngizolihaga yabo, ngathi ngumngani walo okade waligcina, ngathi kade sagcinana nalo khona lizodideka lixakeke ukuthi kanti ubalo. Ayi, ngalibona ukuthi alidideki, liyajabula ukuthi le nyama iyalihlangabeza. Ngavele ngazama ukulisabisa, ngafaka isandla la ngemuva sathi ngikhiphe isibhamu. Hhayi, laqhubeka leza. Ngavele ngakhipha ilokhu kanti ngizokhipha i-Omo, ngalikhomba nge-Omo. La ngasaba futhi, ngase ngathi ngalisabisa ngathi i-Omo isusa nanenkana amabala. Hhayi, labhreka manje engazi seliyasaba. Ngaqhubeka ngathi ngizosusa onke amabala akho ngikushiye nobala. Laxolisa lathi, bhuti ngicela ungasusa amabala ami, ngizokwenza noma yini oyifunayo. Ngathi ngizokushiya nobala ube sengathi uyibhubesi lesifazane. Laxolisa kakhulu, laguqa. Ngathi ngizosusa amabala akho usale namabala ambalwa. Abantu uma bekubona bakuhleke bethi uyingwe ekhubazekile, bawabala amabala akho bethi unamabala abalekayo. Lavele lasuka labaleka namabala alo, babaleka bayosithela. Ngathi ngiyabona sengathi sesizuri beach lapha eMarket kwishow yami iyenzeka lonto comedy show ngomhla ka-28 February. Sesigcwele laphana, usushayile no-7. Siyahleka kumnandi, abantu baningi bangangamabala ayo leyango. Abanye bayavota, bangivotela, bavota amavoti amaningi angamabala ayo leyango futhi. Ba-SMS u-3E ku-39201 bangivotela kuma-DSTV Mzansi Viewers Choice Awards. Hayi, ngavele ngabona ukuthi hayi ngeke, ngathi sekuyinto eyenzeka ngempela phela leyo. Ngamane ngayishaya ngeqini, ngaphaphama, ngathi shinqa.